Siyanibingelela emakhaya. Sinibela sekusebusuku nje. Kumhla ka-21 April 2024. Singapha esikhawini. Thiwe sebala se-J1 se-J2 S2 ba? Se-J2 la emva kwase emall. Yes, sizobona usisi la. Noma sesifike ebusuku nje lokho ukuthi siphume vele entatha kusemakhaya siqale ngala koPhongolo nakoJozini nakoHluhluwa. Sesidlula vele usisi befuneka simbone. Usisi ke ile nkinga ngane zakwethu zokuthenga kweemoto. Ubugebengu obuningi kakhulukazi abantu besimame kulento yokuthenga imoto bayaphenduka izisulu zokudlala abantu abamaqola nezigebengu ngoba bazi ukuthi abantu besimame bazilutho indaba zekuthenga kweemoto ukuthi nefuneka bayigade. Usisi ke wathenga imoto kumuntu. Leyo moto namhlanje angekho kuyena usisi kodwa imali wayikho 400,000 namhlanje imoto ayikho kuyena. So imali ayibuyi, imoto ayikho, ayibizi ngisho yena imoto, akazi nokuthi kephi la ikhona. So ke wasicela ke njengenhlangano ethuleleni sekunesikhashana nje impela sihloko communicate naye ukuthi nathi besinganalo uhambo olungasiletha ngapha phesheya kothukela. In the meantime up until kuze kube khona ukuthi ke sine trip ethatha siyophongolo. So ke bonke labantu abangalaphesheya kothukela sikwazi ukuthi sizame ukuthi sibahlanganise bonke namhlanje sihambe sibashaya nje size siqede naye nje okugcina namhlanje ukuthi siphume ekseni eThekwini. Siphume ngabo 2 tatha kusa. Ngoba bezama ukuthi sibakhave bonke. Kodwa ke usisi sinaye la uzosichaza bese yasho ukuthi ukhala ngani kwenzakalani ukuthi kuba simsize ngakho. Sawubona sisi. Yebo sanibona. Kunjani? Ngiyaphila njani? Siyaphila. Ubani igama? Unkosikhona wakwaDlamini. Lekona la impangeni? Ngokuzalwa ngasoPhongolo. Awu sisiwakini la. Yebo encatshane kwaB. Khathele intuli zangakini lishisile ilanga. Ngokuhlala ke nangamatoho ngase ngibanga la esikhaweni. Okay. Yebo. Usipayela njengenhlangano ethuleleni ukhala ngani? Bengifisa ningisize ngemali yami engayikhokha ngayidaselwa umuntu imoto kodwa mina ngangiye kuye njengokhadila wayekade uthi usebenza kwa Isuzu. So sifone no besebenza eMpumalanga. Yeah. Midnight angisakhumbuli kahle but eseMpumalanga but ngase ukuthi angithenge kumuntu okunomuntu engimaziyo. Umuphi umuntu omaziyo? Umuntu bekade girlfriend yakhe kodwa uthe usisa basathandana ke. Okay, wazi girlfriend yakhe wena? Yes, yena sisebenza naye, ex girlfriend ngokusho kwayo. Yeah. All right, yeah, wase. So unga communicate ke naye ngasho ukuthi awuyazi ngidinga imoto kanje kanje wangibuza ukuthi ngidinga hlobo lini ngasho ngathi hayi ngidinga le imoto ezincane ngenxa ya petrol nani kube automatic. Hayi athi hayi okay, hayi solala siyitholile leyo moto ngokuthi usebenza egarage. Hayi lokhu sicommunicate ke efone ngisho nani number yasemsebenzini wakhe ngoba yayibhala nje ngize ngibone ukuthi ukuphi useMpumalanga ngabona ngefone ku Truecaller ukuthi okay. So elokho esend izithombe ke wasend izithombe ethi angikhethe imoto engiyifunayo bese ngimbuza ukuthi yena ngoba useMpumalanga mina ngila ngizothola kanjani imoto athi ayikhululeka likhona igarage lise eThekwini sinale igarage yakwazi ukuthi uhambe ulanda eThekwini ngase ngithi nayi ngoba ngumuntu wesifazane ngizothi ubukhona ubhuti wami oseMpumalanga uyothi mangabe sengikhombile uyobe sehamba ngokuthi ku45 minutes ukusuka la khona lapho ayicheck ke bese buya naye wathi hayi nalapha ayikho inkinga. Things sa communicate usuku olodwa ngakusasa wasend imoto i20 wathi nansi imoto ungayiyeki ke le Themba mina kade wasangisebenza ngeimoto ukhuleke nje uthembe mina le moto i-right. Ngathi mina okay ikuphi athi iseThekwini bese ngimbuza mina ukuthi hawu lezi number plate mangabe ungisendela imoto wayo uwahide athi nayi sisuke senzela ukuthi si protect inkampani. Ngithi bewahide. Yes ngathi hayi okay wathi lena ke iseThekwini endiseduze kwakho ngafuna ukuthi nje uyithathe. Ngithi mina hayi okay iwumalini yona athi 100. Ngithi mina yanini ethi yangu 2017
17 yathenga ngo-2017. Ngithi mina okay ngizolokhu njake athena nje kufuneka usheshe ngoba bayayidinga iyahamba. Angeke izihlali kulinde ngoba vele uthe unawo cash hamba uyilanda imoto. Ngithi mina hayi okay ngizohamba nobani ngoba angikwazi nala kumele kiwe khona. Athi yena ukhona umngani wakhe uhlala la eMadlankala. Ngithi mina okay asingcono ngihambe kusasa ekuseni ke. Athi hayi ngizokhuluma ke nomngani wami akukhaphe ukuze ezokwazi ukuthi afike ayi-test drive imoto ngoba wena umuntu wesifazane. Ngithi mina okay. Nangempela ke afika umngani wakhe emsebenzini sihambe. Athi ngcono sigibele itekisi ukuze sizolimitha ama-cost. Sihambe ke nomngani wakhe masifika bethi sizoqala e-police station. Angazi kolungiswa in. Athi ke hayi umthembe nalowo engikhambisa naye umngani wami uright nje yonke into azobe yisho iright. Ngithi mina okay. Sambe masifike e-police station sime egate-ini police station yaseThekwini ukuthi ngoba iTheka ngilazi kodwa isedrobheni. Sasedrobheni. Masifika hayi ngikhomba iThekwini nje angilazi. Phela mangakuthatha mhlambe akangenanga phakathi. Wami egate-ini wathi angazi kunjani wayikhuluma nalo ubhoti lo. Angisazi wathi kunjani ngabe ngiyambasukela nje mangithi ngabe khona into ayenza lapha. Wangena azangene kwasegate-ini sagcina sipakwa thina hayi asambeni. Angazi base bekhulumeni nobhoti lo ngangihamba naye. Sahamba ke masifika ke wabese wakhipha lezi zinto eziwu2. Angazi noma logbook ne-green form. Wakugcwalisa ke wathi bese khulumile wathi hayi bese ngikhulumile nalomthaka. Yabo. Wangifonela lo wathi hayi ukhululeke ngiyakhuluma nalabo bantu ngithi abakulethele imoto. Mina bengazi ukuthi igarage thizini uthi the abayilethe imoto. Yafika imoto ayithatha umngani wakhe sihamba ngayo ke before kusayinwe lezi zinto lezi sesihamba ngayo imoto. Athi umngani wakhe ifika nomuntu wesilisa. Mina ngedwa naye uhamba nabangani bakhe abawu2 lo bhuti lo. Yes. Things asu5. Labangani bakhe babawu2 behamba ngevan. Yena ehamba angisazi ukuthi ngisakhumbula ukuthi imoto le ayi-white kodwa nje encane. Sahamba ke ngoba sayifica inomngani wakhe le moto le. Lo mngani wakhe loyo ngoba kumele lo engihamba naye test drive wahamba ngene evenini. Sasihamba sobabili ke la emotweni. Sahamba ke masifika lapha afone lo uPhumlani athi Nkosi khulileka lapho kuzoba nani discount ezoba khona. Ngiyacommunicate nalabo bantu lapho. Shuthi yena wayesenzela ukuthi ngingamangali mase ngifica kubhalwe lo 87,000 sibe sikhulume ngo100,000. Athi ngiyacommunicate kuzoba ne-discount ofuneke yenzeke lapho bese kulungiswa into ethile makhona ofuneka kulungiswe kodwa okwamanje angikakeze ukuthi yini into inkinga kodwa kune-discount okufuneka kube khona bese uzothola imali yakho back le nenye ezobisele. Kodwa wena uyifake yonke leyo le esikhulume ngayo ngoba asikayiqedi indaba ye-discount. Ngithi mina ayi okay. Sambe masifika pake kwesinye isihlahla nabo abangani bakhe. Yebo. Athi ke lo hayi lokho ehamba endleleni ethi hayi right khuleka i-right mina ngiyazazi imoto yabo le moto lena i-right. Ngithi mina kodwa le moto inokukhala ngoba inokukhala. Athi hayi khuleka isipele ngathi sinepapamuza hayi into engalunga leyo ngeke izisaba nomsindo. Ngithi mina okay it's fine mawusho kanjalo lo angithi uthe lo yana ngimthembe unginekile futhi uyabo. Masifika lapha abhale lo bhuti lona agcwalise ke lokho agcwalisayo lana akagcwalisa qede ke bese nginikeza ke ngithi yawo 87. Athi ke lo mngani wakhe hayi njengoba bechazile uPhumlani ukuthi kuzoba ne-discount ekhona. Ngitshela ukuthi shuthi vele lo lene izobuya yabo njengokusho kwakhe. Hayi ngikhululeke ke athi nayi right ayi round ayivule ngaphambili avula ibhuthi. Isitulo sakhona sasihlaba ngithi nayi lesi situlo siyahlaba. Athi hayi phela angeke ibe right ngoba iphuma kwesinye isandla izandla sezimbili manje. Into engayilungisa lena.
Okay. wena nje themba mina. Ngithi mina okay. Hayi ke bese ethi ngitransfer imali ngitransfer ke imali. Kwi-account kabakake Athi ke ngibuza ukuthi ngitransfer kubani manje imali ngoba mina bengilinde kahle kahle i-account yebank yaka Isuzu noma eyakheke. Athi hayi no itransferele kulowo hamba naye impintshi yami leyo ngeke aza akushashaye. Ngitransfer lesikhaweni ngisuke naye la esikhaweni ngitransfer ke kuyena ke leyo mali ke 100,000. Okay. Qede ke bese ke kuyahanjwa ke azama ukudaba ukuphuma ke masihamba endleleni ngithi hayi le muntu iyakhala kodwa athi hayi khuleka sasikusensisi ngizofika kuwe mina ngithatha imoto ngifake nama wheel cap ihambe yocheckwa nje yonke into angazi yokwenziwa 1 on 1 ngazi wayichaza nje ngendlela yakhe icheckwe yonke into izobe isithula kahle le moto le make ngashintsha nje lesipele izothula imoto ngithi hayi okay ayi ifike ke vele safika sekuntambama la fike ke ahambe ke ngiyombeka lapha athi ucela ngimbeke eMadlankala istopini esikhulu hayi ngimbeke osidlule komunye umakhenikhi nje ngithi mina ngeke ngize ngikwazi ukuhlala isitulo siyahlabana sidlule komunye umakhenikhi athi uzokhokhelwa yimina ke lo makhenikhi ngoba sengilungisa lesi situlo lesi phezulu kwa 100,000 ngamkhokhela ke kodwa vele yes la ngisazi wangibiza malini but mangacenga kuma lokhuzana kwi-app ngabona alungise athi uzosilungisa ke isitulo ke athi ayifike ekseni ke imoto athi lona hayi ngizoyilanda ke ekseni ke ngabo 9 ngivuka ekseni ke ngidrive ngiyemsebenzini kwaku Thursday imoto ngithe ngo Wednesday ayithathe ke usuku lonke ngitshe ukuthi hayi phela vele imoto iyalungiswa ayibuyise mhlambe kwase kushayile no 6 ngoba ngangifuna ngebay athi cela ngidlule ngimbeke eMadlankala ngimbeke ehlela ayihla khona ngiqhubeke nendlela ngebay mangibuya ngisho ngithi hayi le moto kodwa iyakhala lena ngisho usushintshile isipele yakhala le moto sengihamba ngedwa manje athi nayi izoba right imoto ngibuye mangibuya bese ethi umphathi wami emsebenzini inkosi ngicela ungikhapha ngiyemhlanga ngathi ayiweka kade ulanda imoto yakhe emhlanga athi ngicela ungikhapha ngiyemhlanga ngizohamba nawe sofaka petrol hayi sifaka petrol emontweni yami sifaka petrol egarage sifaka amanzi ngithi abangicheckele yonke into befaka petrol befaka bethi amanzi awekho befaka amanzi ngihambe ngiya kuphi ngiyemhlanga sifike emhlanga hayi umphathi athatha imoto ngithatha nami bese siyalandelana ke kube ukuthi lakhe lingihamba phambili mina yena elandela ngemuva so masisahamba endleleni imoto ivele decrease speed ngithi ngihamba ngo 140 yehle ithi 120 hayi ngithi ngiyayinyathela lapho ngikulane yokugcina yesithathu manje yehle 120 isuka ku 140 yabona ukugijima speed no angaqondile ushumaka yehle ithi 120 yes ayi ngibona ukuthi ayiyehla ngoba mangipressa kumele inyuke phela noma ithi 160 igauge ithini epetrol temperature ayithini angina kangazi itemperature hayi ngivele ngilokhu nje ngizama ukuthi ngoba ngikulane s3 ngingene kwes2 yes ngesikhathi ngena kwes2 ithi 80 ivele isuke ku 120 ithi 80 mengibona ukuthi hayi ithi 80 ngivele ngikhiphe ngaphandle yes ngivele ngikhombe ngaphandle ngathi ngiqeda ukuyikhipha nje yamanzi ukuyifaka ku parking ngiyuse handbrake asivele isimile isaduma kodwa yavele yayeka yonke into nje bese ngibuza ukuthi yayithini yayeka yonke into ngimfonela imoto ifile na imoto manje la ngimile manje emgwaqeni bese ngibuza ukuthi temperature yayithini mhlawumbe ngaze ukuthi yabila mhlawumbe unganakile wena angaze ngiyibone itemperature and ayikho into eyayitshengisa ukuthi inenkinga ye temperature or something ngikubuza lokho nje ngoba ezinye izinto siyazi abantu besimama ukuthi izinto engazinaki lezo nake speed nje phela no petrol kanti mhlawumbe nemoto iyakwazi ukuthi temperature ibalekile ukuthi nje ulokhu nje ubheka phansi lezi zinto izibheke zontathu lezi zinto because iyakutshela imoto nje yakhiwe ne temperature iyakutshela mangabe ukuthi inyusa itemperature yokubila azishunqeke kodwa ngeke izishunqa phela mthamo okay ngayikhipha ke ngithe mangiyikhiphile samake kwaba ukuthi vele bengilandela usisi sama kwaqhamuka omunye ubhuti ayisaduma ayisenzile ukuthi sijulele nje iyaona kodwa
yayi-ona mayi-ona yayingadumi. Angisakhumbuli yazi kahle ukuthi yayenza njani-ke masilokhuzi ngavele nje angiyazi. Ubhuti wathi shaye ini? Bearing. Ubhuti wayiqhamuka kanje usho ukuthi wasidabukela sibona simile wabuza wathi yena kwenze njani wavele wajika ngoba wayishona eThekwini thina sibhekile wazama ukujika lapha ku N2 wathi kwenze njani nathi mina hayi angazi wathi yena ngivule ngaphambili ngithi ngiyavula ngaphambili angingazi mina ukuthi ngivule ngiboneni nathi ubonani ngithi angiboni ukuthi ngibona izinsimbi mina la athi ena ayishunqi ngithi hayi athi ugcinini ufaka amanzi ngithi hawa amanzi ngiwafakile ngisaya elokhu njanini ngoba kade ngiyeThekwini njengamanje bengingazi ukuthi mina ngihambe nesigubhu athi ngithi mina awumina ngibhuti usangisiza angene lo bhuti azama ukuyidumisa bese yabuya athi imonto angazi ishaya ngazi bani line ngibhayini asho lento le yakhe angazi ngisazi ukuthi wathini bese ke ngithi mina angikwazi nokuyisho lento oyishoyo ngicela ukukhulume nananga ubhuti bese yamtshela ukuthi ibhuti le monto ishaye ngazi ama bearings wara osempumalanga cha sengiyamfonela ngithi mina bhuti ngoba lento oyikhulumayo angiyazi ngicela ukuthi ukhulume nananga ubhuti mhlawumbe yena uzoku-understand athi ke ibhuti ngithola abantu besifazane lapha bamile kanje le monto inenkinga kanje asho ukuthi ishaye ini athi ke hayi okay ngcono ngoba sengiyazi ukuthi kwenzakaleni emontweni bese buza bhuti thini zoba right yini sithi thina sicabanga ukuthi soba right ngoba singakubambezeli nawe adlo bhuti ayi okay ngizonishiya ke kodwa akukho safe la ngicela nisheshe nihambe sithi thina ayi okay bese ngifonela ubhuti wami ke ngimtshele ke athi ubhuti azi lapho athi kuphi ngichaze ukuthi ngikuphi ngibonani athi akukho safe lapho yazi ningabantu besifazane awuthi ngifonele lo bese eshuthi ayamtshela ke ukuthi ena kanjana kumele sisuke lapha ya bese thina hayi ngicela ukuthi uyicima ama hazard imoto nihambe uzozo mechanical uzothumela mechanical azoyidonsa imoto ayilungise angithi okay sihambe ke sifike ke la endlini mechanical lokho engafiki athi uzofika azolanda ukhiye phela ukuze imoto isuke lapha ya lokho engafika I think kwazi wafika hano ngo7 or kuya ku8 imoto lokho ife ngabo 1 emini yiphi indawo angikubhala izinkwazi ibishi yabona mawulukuzile ngangime ngalapho ke ahambe ke lo bhuti ayithatha ukhiyeke lo ngayigcina lapho ke imoto awukaze nophinde futhi check ngaze ngizwe ukuthi kwenze njani imoto ikuphi angazi awubuze ngani ngimthathaphi cha lo sempumalanga lo phela kenothe nansi imoto ithenga wathi imoto imechanic imoto izolunga manje ngathi mina ke ugcina kwami ucommunicate naye ngathi mina yazi ukuthi angisathanda ukuthi ena ngithathe le moto ngoba imoto ife ngo one day mina imoto akaze ngihambe ngayo isifile nawe nje angeke uzuze uthanda ukuthi uthenga into namhlanje kusasa isifile yabo ngathi mina ngisacela ukuthi bakungenzeka ngoba angisatrust ukudayisa wakho vele uyabo mina bengithi ngizoya egarage wena wangise ezihlahleni okay ngathula njengamanje imoto yasezihlahleni ithulile khona manje uyabo ngimchazela ukuthi angikho happy le moto nje angisayidingi ngisacela ukuthi ungibuyisele imali athi hayi okay ucela ukuthi ngimnikeze isikhathi ayikhanda imoto bese ezoyibuyisela kumnikazi wayo ngithola imali ngathi hayi okay kwadlula isikhathi khamba kanjani athi hayi imoto basayilungisa basaphezulu kwayo ngithi hayi okay emva kwalapho kufone hanoma uyendo wabhuti wayifikile afone athena umgcineni uPhumlani ngithi mina sekunesikhashanyana yazi ngimgcinile athi ngeke phela lo mjitha akalibamba ucingo lana ufuneka akhokhela imoto le moto athi angihambise mina bayangithemba lapha yana manje nje akayibamba ucingo kumele alungise lento zakhe wara ngithi hey mina ngazi ke mina nje ngazi ukuthi niyazana so masukhuluma kanje uthi even ne breakdown engayilokhuzayo bengakayikhokheli manje ifuneka akhokhe wara ngithi mina angazi hayi kwaba ukuyigcina kwami imoto lokho ethi ku mechanic uzoyihambisa ngilokhu ngilinda imali mengiphinde ngicommunicate naye athi nobhuti wami ngisicela ukuthi ubuyise imali okungcono ngoba imoto zakho zinenkinga avume athi imali uzoyibuyisa
angibhaleleke ku WhatsApp njengoba bengikufundisile ke athi ukhulumile nobhuti wami uya understanda uyezwa imali uzoyibuyisela emuva imali bekuyinini imoto ihamba igcina ukuyibona mhlaba kodwa kwaku November 2023 2023 yakwazi ibona imoto yakho angaze ngiyibone angiyazi nokuthi kuphi ngoba phela wayithe yena uzoyiphindisela emuva imoto ngokusho kwakhe. Okay, sesiyicheckile ngenza ukuthi i-paperwork yemoto nakho noma kukhona okusolesayo nama registration nama previous registration nayo, but ke i-team yami izodila kusasa nale paperwork le sizothola kusasa uzule sizangithi sizothola kusasa i-update ukuthi imoto ithini ibiza bani qala because basazi ukuthi lamaphepha esiwaphethe lapha siyayibona ngathi logbook yokuhamba le yabo akuyona i-original logbook ayifani ne-logbook uma ngase ndilento uyinika amaphutha esandleni lento ayi kukhona yabo yes but ke asazi sebesithembisile ke i-team lebo zozabefona nje ama details wonke bazowathatha bathe yonke information sizothola kusasa na uqale wazi ukuthi le moto ethu nayo iyakho yini. And okwesibili ngicela ngidlulisele mfethu i-sales agreement le bamba sisi. Okay, South Africa nansi i-sales purchase and sale agreement ye-motor vehicle. Kukhona lesi sigatshana lesi esinama condition uthi usisi wasifunda sisi before sign Angaze ngisifunde wasayina kodwa angasayina wathi ke kuzoba ne green form azonginikeza yona angimele ngisayine kuyona. Uyawazi ufunda isingisi ngithi Yebo awufundele nama condition athini inkinga ngifakile ibubu. Yebo ngifakile ibubu. Okay nami isingisi ngisazi ukuthi ngizobhidilisha ngeke ngakhona ngifundele okay. The vehicle and our money is not refundable, and I do clearly understand that the seller is exempt from any guarantee on mechanical, electrical or bodywork defect on this motor vehicle. As of purchase date, I declare that this motor vehicle is being sold to me, no duty to repair as is. Okay, bese iba negama lesibhunu lapha. Ngizosuke ngathi ngithuka inhlamba mangase ngiyalifunda ngoba lino futhi angasi liqhubeka lithini. Okay, the mileage not guarantee any fine accidents etc incurred by me after the purchase date is my responsibility and for my account. I have checked the registration number, chassis number and engine number on the above mentioned vehicle. It would be sold as scrap. The onus is upon me as the buyer to transfer the above mentioned vehicle to my name within 21 days of the purchase date. Ownership of the motor vehicle will only pass once full payment is received. Wasayina sis? Yebo. Wasayina? Yebo. 15 November 2023. Yebo. Nansi date wesana yebo. Awubona manje dinga ibuku? Yebo. Okay. Le nto nje ngifundela la ithini? Mawutshelwa ngesizulu ithini? Bamba naye. Purchase agreement yakhe ithini? Ithi imoto ngithatha as it is. Yeah. Mina ngangingazi ukuthi khona into enje kwafuneka yena asho ngoba ngangazi na even kwa green form ngicanga uzoqhamuka into egreen. Yena njengomuntu osebenza ngeemoto kwafuneka kube into yena angibeka kuyona mhlambe kuyo yonke into esithombeni. Okay, no angikubeki iblame seswami umuntu wesimame oqala futhi uthenga imoto akwazi ube nemoto ngisho njalo. Cha. So ke vele you in the line of uba i-victim vele abantu abanye ngani vele
lamaqola adayisa iy'moto kanje asuke vele athola abantu azokwazi ukuthi abascam. So nje la nje washawa sisi yabo. Kubuhlungu ngoba le mali uyisebenzele kanzima yabo. And usamncane 200,000 akona imali encane le. Yabo. Nawe unephupho lokuthi ube nemoto ezokusiza kulezo zidingo zakho yabo. But ke the effect ukuthi ke lama conditions lawo kule purchase yabo wasayina kwasayina wena yebo. But ke okungasho lokho ukuthi angeke sikwazi ukuthi mhlambe we can still pursue ukuthi uthole justice ngoba kumanje uthi kwale moto le ayikho ngisho kuwena. Yebo. Ayikho. Nokubuhlungu ilokho South Africa yabo usisi njengamanje uyi victim esingazi noma le moto ukuthi iphi konamhlanje because we need ngiba ngithi qala ndifuna sithole la feedback iqala emaphoyiseni ukuthi ithini status yale moto bese kuyimake siyo trace ukuthi ngabe ikephi le moto ikephi condition usangakwazi nosisi ukuthi ayithola imoto yakhe noma ke uma bekhulumisana it is refundable ukuthi akwazi ukuthola imali yakhe of which but la the state clearly ukuthi there's no refundable angakwazi ukuthi ayithole. But ke izinto ezikhona South Africa lezi abantu besimame baningi. Siyanicela ngane zakwethu niqaphele kakhulu uma ngabe niyothenga izimoto ningaphenduki izisulu zamaqola aniqolayo. Kubuhlungu yabo le party le condition le kune case nje esiyenzayo kanti abaningi bayibonile ku TikTok lapha yale moto esihamba ngayo lapha ne Ford Ranger le nami ngize ngathi iginsi nizoyibona sizonikhombisa le party le yila magama uthi ngisho ugqoka izibuko ongakwazi ngisho ukwafunda indlela amancane ingcono le yabo la ukwazi ngisho ukufunda nangikade kade ngwafunda le nizoyibona ukuthi injani. But wasayina umfowethu mase sayinile sekuthiwa hey wena wasayina kuma condition ukuthi uyavuma iagreement yabo uthi aningikhombisanga into ayifundeki le nto yabo. Uma sewuthi uyayizuma uyayibona ithi nayi imoto ithatha njengoba injalo. So ke izinto ezibalekile lezo ukuthi ufuna ukuyigada uma uthenga imoto and kakhulu uma uthenga futhi imoto eyisekeni kakhulukazi nabantu besimama noma ubanike uthenga imoto kuye kube kuhle ngathi ungathola nomuntu onolwazi nemoto omechanic ozohamba kuchecka ile moto ungathathi umuntu onikezwa yena umuntu osuke vele ethi udayisela imoto kuqhamuke esethi nanga umuntu ofuna ukuhambe naye nawe wenza research yakho uthola abantu bakhe eceleni ozobathemba wena abazokucheckela leyo moto futhi uma ufuna ukuthenga imoto ungatatazeli thatha isikhathi ukwazile ukuthi ube nesikhathi eside uhamba ngenyawo wangadleka lutho waphila namanje imali isikhona muso kutatazela nokuxhamazela ehlisa umoya leso sikhathi oyinika sona isikhathi ngeke ufe mhlambe kuleyo nyanga noma kulo 2 months ufuna ukuthenga imoto usaqoqa lonke ulwazi nokubheka zonke izinto ofisa ukuzenza nokuthola abantu abazokwazi ukulekelela ukuze ukwazi ukuthi uthole imoto esuke iqondile. So kubuhlungu ngeSouth Africa ngoba usisi njengamanje liba ngisho imali yakhe ayikho kuyena akukho khona kuyena imali yakhe ayikho kuyena imoto ayikho kuyena. But ke sizozama tathe njengethuleleni. Yebo ngajabula kakhulu. Sizozama. Wena usisi lo ethanda naye bhuti Ukhona uthi abasathandana. But ke ama details akhe nisanawo bhuti Ikhona iphone number yakhe akakasho ukuthi ayingeni ukuthi ehambe engasayibambi vele ngisho ngabe bengena. Le yasemsebenzini Emsebenzini ubhuti wami wayo uyombheka kwathi usehambile khona. Angazi usesebenze lapho. Sesebenzela isithu sesegoli eMidrand kwa Handi ngikho sure. Okay. Kukhona icopy ID lapha eyaba la copy ID. Ekacele ba. Umnini wemoto lo. Yebo. Ngibone leso cela. Yebo. But kulungile njengoba ngithe sizothola kusasa i-team izothola kusasa ama results ukuthi kuthiwani lapha sizobe sesathela lapho ke phambili. Ngingajabula kakhulu mangathola usizo. Yebo. Yikho ngibhalela ithuleleni bengilokho ngizwa ngayo ngase ngithemba nami ukuthi mhlawumbe ngangisiza kwi situation yami. Yebo. Siyabonga South Africa. Ngicabanga ukuthi nizwile nawe lapha ekhaya mhlambe osafisa ukuthenga imoto ngicabanga ukuthi uzwile kukhona lapho okuzokuvula amehlo nawe nengqondo ukuthi izinto ufuna ukusigade mhlambe nawe senkingene njengekasisi
zama-ke nawe ukusukuma uthole usizo ukuze ukwazi ulekeleleke kulabo mhlawumbe abangakwazi ukukusiza. Uma ukuthi usizo uyalidinga usenkingeni kasisi, bakhona abangakusiza, nathi sikhona singakusiza, but nje asingasho ukuthi phela sivule izandla ukuthi wozani kuthini nonke. Cha, sengiyasho ukuthi into nade ichaza ukuthi mhlambe nawe khona okukuthintayo. So kuma-ke uyithinte nawe ukwazi ukuthi uvike lento ingakwazi nawe ukuthi igcine sikulimaza njengosisi. Sisi wami siyabonga, sesiligoqa nje usuku nathi sesiphikele emakhaya, basilindele emakhaya silokhu sihambe ekuseni. Siyabonga sisi. Yebo, nisale kahle emakhaya, siyabonga.